Sanibona, phinde ngibingelele futhi ngalo mzuzu, ngaleli thuba, ngalesi sikhathi, ngaleli hora. Sibonge nje omkhulu owesabekayo, umdali wezulu nomhlaba, esesilondolozile, esasibusisile, esasithandile, esasihlengile, esasibekele, esasenzele konke okuhle ngobubele bakhe, konke okuhle ngokwentando yakhe, konke okuhle ngokomusa wakhe. Yazi umdali wezulu nomhlaba, kuningi asenzela kona abantu bakaNkulunkulu, kuyamangalisa futhi ngaso sonke isikhathi. Ngiyangifisa ukuthi sazi, sikuqonde, sikwazi ukuthi sikubone konke, siku-underline ukuthi yazi ukube ubengenathi ngabe safela endleleni, ukube akasenzelanga lokhu nalokhu, ngabe asinjena namhlanje, ngabe kuwukuthi nokuthi, ngabe kuphelile ngey'mpilo zethu, ngabe kuphelile. Yazi bantu bakaNkulunkulu, it's very important ukuthi simqonde umdali wezulu nomhlaba, ukuthi usithanda kakhulu kangakanani, usabela kakhulu kangakanani, usisiza kakhulu kangakanani. Because kuyona yonke into, ngisho kuthiwa yithi esiza kuye, ithina futhi esigcina sithola iy'busiso at the end of the day. Ithina futhi esigcina sithola okukhulu at the end of the day. Ithina futhi esithola konke esikudingayo ngesikhathi esifanelekile ekugcineni kosuku. So sizothini? Sizokhala ngoJehova uthi eyinke uNkulunkulu kuwukuthi nokuthi, ekubeni kuyithina esithola iy'busiso, ekubeni kuyithina esigcina sigixabezwa ngazo zonke izinto esizilangazelayo esiy'dingayo. Siyimeza incwadi nje yamaHubo. Let us quickly read it. AmaHubo okuqala, okuyiwona azosicisela kakhulu ngalesi sihloko sethu sanjengamanje. Sifunda nje incwadi AmaHubo 1. Isihloko sithi, indlela yabalungileyo nendlela yababi. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabaklolodayo. Kepha okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Unjengomuthi otshaliwe ngasemifuleni yamanzi, othela isithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabuni. Nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kukho. Ababi abanjalo, kepha banjengamakhoba aphephethwa ngumoya. Ngalokho ababi abayikuma ekwahlulelweni, nezoni ebandleni labalungileyo. Ngokuba uJehova uyayazi indlela yabalungileyo, nendlela yababi yobhubha. I want us to underline the first word lithi ubusisiwe. Ubusisiwe. You are the one that gets a blessing ngokuthi ungahlali enkundleni yabantu abaklolodayo. You are the one that gets a blessing ngokuthi ukuthokoza kwakho kube semthethweni kaJehova. You are the one that get a blessing ngokuthi usondelane noNkulunkulu. Imagine. Kahle kahle, you do not need to be blessed because into idingayo vele uNkulunkulu, uyamdinga vele. Uyadinga ukuhlala ebukhoneni bakhe, uyadinga ukuba seduzane nakhe. Why do you need to be blessed? It's like umzali athi uzohlala nami mntanami. Mase usuhleli naye athi Nkosi kubusise. Uthi ngobani? Athi ngoba uhleli nami. Cabanga umzali ukubusisela ukuthi uhleli naye. Okuyinto vele kumele uyenze. Okuyinto vele uyidingayo. Uyakudinga ukuhlala nomzali wakho. Uyakudinga uba seduzane naye njalo. Uyakudinga ukumbona njalo. Uyakujabulela futhi ukuthi ube sebukhoneni bakhe ngaso sonke isikhathi. Cabanga ke, you will get blessed ngalokho. So bantu baNkulunkulu, we always get blessing ngezinto ezidingwa yithi ekugcineni kosuku. Athi babusisiwe, sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. You get blessed ngenxa yokuthi ukhiphile. Cabanga ngoba ukhiphe ngoba uthanda ubona omunye umuntu ejabulile, ubona omunye umuntu right, ubona omunye umuntu enakho. And eventually you're the one that get blessed at the end of the day. So bantu baNkulunkulu, kuningi esithola ibusiso ngakho. Singanakile ukuthi sithola ibusiso kahle kahle. You didn't need to get a blessing out of this thing because into bevele elindelekile kuwena. Kodwa ugcina usuthola isibusiso. Asifunde isibusiso. One thing about isibusiso, hlase abantu abaningi abangeke baqonde bathi hawu kanti isidingo sani isibusiso. Yazi isibusiso sandisela wena insuku zokuphila. Isibusiso sandisela wena inhlanhla. Isibusiso sisiza wena ezinkingeni. Isibusiso sisiza wena ekoneni. Isibusiso sisiza wena mhlawumbe uthola ukuthi uzonyathela umuntu umnyathele ngephutha, kanti unyathela umuntu oyinkabi. Mhlawumbe uyidinela futhi inkinga zakhe, unkosikazi wakhe ade emshawuta ukuthi akathenganga ubisi.
avela adinwa acabanga isibhamu, kodwa isibusiso sivele siyise straight umoya kaNkulunkulu enhlizweni yakho uthi hhayi, asikho isidingo, ukunyathelo nje kuphela. Avela sibusele isibhamu sakhe noma ngabe sasicabanga. Isibusiso sisiza wena ukuthi kade untshontshile lapha emsebenzini wabanjwa. So hhayi, sokubekezelela ungaphinde. Isibusiso sikwenza olelwe. Isibusiso sikwenza ubekezelelelwe. Uthi wonile ubhedile, but ubekezelele. That is why uKristu ethi encwadini yaMathew 5:7, ebani nomhawu khona niyawuhawukela. Babusisiwe aba nomhawu ngoba bawuhawukele Yesu. Babusisiwe aba nomhawu ngoba bawuhawukele. Because the more uba nomhawu usiza abanye abantu, nawe uzibeka ethubeni nasendaweni lapho khona uyohawukela nawe ngelinye ilanga. Because ukwazile ukwenzela abanye abantu, so you deserve it as well. Nawe uyadeserva leli thuba because ukwazile. That is why uKristu futhi kwincwadi yaMathew 6 ethi nibathethelele abantu izono zabo, so that nobaba ohlala ekhaya nizonithethelela nanokona kwenu. You will be forgiven of ukona kwakho just because you were able to forgive as well. So whatever okwazi ukuyenza uyenzele omunye umuntu, automatically yenzeka nakuwena. Automatically you deserve it now. But if uhluleka ukuyenza, uyenzela abanye abantu, why kumele kube lula ukuthi yenzeke kuwena? Why kumele usizwe wena ungakwazanga ukusiza abanye abantu? Why kumele uphulukiswe wena ungenandaba nokuphulukisa? Why kumele unikezwe ithuba wena abanye abantu ungabanikeza ithuba? Why kumele unikezwe ukukhanya wena abanye abantu ungabanikeza? Why kumele wena konke ngokwakho kube right abanye abantu kodwa ungakwenzi? Why do you deserve irrespect wena ubungayikhiphi irespect towards abanye abantu? Why do you deserve ukusizwa wena ulula isandla kwabanye abantu if wena uhluleka ukuselula? Why do you think you deserve all the best, all the good, if wena ungakwenzi okuhle ukwenzela abanye abantu? You do not deserve it. Akukufanele. But you get a blessing because nawe wenze kahle. So one thing ebengifisa uyi-highlight nje ngalesi sikhathi ukuthi isibusiso sikuvulela iminyango, siqaqala amafindo. But simpahla athi inkosi kubusise mntanami. Kwenza ukuthi na next week mhlawumbe ushodelwe imali. Uvele nje uthi uyicela nje kumuntu oqala usamcabanga. Uyicela kuyena. Avela athi okay. Lapho uthola ukuthi uyicela kumuntu ozothi hayi, it's fine, ungayithatha ungabisayikhokha. So eventually you're the one that gets a blessing out of everything. You're the one othola okungaphezulu because nawukwazile ukudlala yakhe indima. Nawukwazile ukwenza okufanelekile obekulindeleke kuwena. Siyasithola kanjalo isibusiso sakho. Ngoba sihlezi silinde wena isibusiso, yazi? Sihlezi sikulindile laphaya. Siwe sekulindwe wena ukuthi wenze izenzo zobuhle khona uzosilanda kanjalo. So isihloko sithi babusisiwe ukuthokoza kwabo kusemthethweni kaJehova. Uzithabise ngomthetho kaJehova. Because ayikho enye into elangazelelekayo la emhlabeni ngaphandle kwento ejabulisayo. Babodwa bese belangazelela utshala because bayitshela ukuthi uyabajabulisa ngithi. Sorry. Babodwa balangazela ama-relationship because abajabulisa ngithi. Balangazela ukuthi bapheke ukudla okumnandi because kuyabajabulisa ngithi. Kuningi okuyinjabulo. Babodwa balangazelela ukuthi bahlezi-ke belandela abantu-ke bebagijimela ngevangeli because kuyabajabulisa. So kuningi kusijabulisa abantu baNkulunkulu. And kuyalangazeleka. But many will argue kakhulu ukuthi akusilona iphutha. You know, these days uNkulunkulu is busy speaking through prayers. Lapho ngithi ngikhuleka, uNkulunkulu avela challenge amazwi akhe nomyalezo wakhe. Just between my words, ngizwe sengikhuluma lawo mazwi emkhulekweni. Many will argue ukuthi akusilona iphutha labo ukuthi bancelisa ubisi olungelona. So siphila esikhathini lapho khona obviously uma ufika lapha emhlabeni uzonikezwa lokhu onikezwa kona. Awunakuzigedzela, awunakuzishola ukuthi hayibo
Angifuni lolu bisi mina, angifuni infake, ngifuna inani. Cha, umntwana wengane. Uthatha lelo bisi onikezwa lona, uncele lona. Mawuthi uncelisa ibele, uzothatha lona. Mawuthi uncelisa ibhodlela, uncelisa lona. Whatever osuke unikezwa lona. So many would argue ukuthi it's not their fault ukuthi bancelise ubisi olungelona. Because we wouldn't know until for real ukuthi this kind of milk akulona yilo olwengweni. Lona lolu bisi luphuzwa ingane. But angikho lapho. Ngisekuthenini even from izinto ezenzakalayo uba yilokho okudlayo ungumuntu. Ukhula ngendlela onikezwe ngayo. It's either information, either the kind of food, either the kind of environment ohlala kuyo, everything engena kuwena. Ukhula ukhiqize the same product. Ukhiqiza obukade ufaka bathi ubhodla okudlela ngithi. And then bathi inkunzi, umbala wenkunzi uqhama kakhulu inkonyane. So whatever umzali efida ingane yakhe iba yiloko. Mayifida ukuthi kuqanjwe amanga izowaqamba 10 times. Mayifida ukuthi kuyahletshwa ahlale nayo lapha ehleba khona izohleba 10 times. Mayifeba engenisa abantu esilisa ngabili izongenisa nga5 yona. Menza zonke phuza izophuza worse. Kodwa-ke miningi imimoya ngokwehlukahlukana kwayo. Isuke ifuna ukubona ukuthi umuntu ubuthakathaka kephi, umuntu uthanda kuphi, umuntu ulangazela kuphi. And then leyo moya bese ingena lapho isebenze ngaleyo ndlela, ihlale egxile, ikwenzise zonke izenzo lezo ethanda ukuthi ikwenzise zona. So as I was saying ukuthi in between prayers, many will argue ukuthi ngoba kulona nje iphutha lami ukuthi ngikhuliswe kanje. Akulona iphutha lami ukuthi ngizalelwe emndenini kanje. Akulona iphutha lami ukuthi ngidle ukudla kanje. Akulona iphutha lami ukuthi ngiphile impilo kanje. Because even from that dream that I had with that lady sikhuluma indaba yobisi, as esho ukuthi the reason why ngikuhlaza kangaka, it is because ilolu bisi lolu. The fact that sikwazi ukuhlala naye sikhulume siyidiscuss le ndaba, ithuba kwayilona lelo. Ithuba kwayikulona lelo lokuthi akwazi ukurealize ukuthi kahle kahle into engenza ngibe kanje ilokho. Let me change. Kahle kahle ngikhule wrong ngale ndlela nangale ndlela. Let me change. Kahle kahle into engilahlekisayo 1 or 2 no 3. Ake ngisuke kule ndlela. Because manje usekhulile semdala. Useyakwazi ukwehlukanisa. Useyakwazi ukuthi okay, ngincelisa wrong nempela. But it's time for ukuthi manje ngizincelise okuright okulungile. And the only solution iyodwa abantu baNkulunkulu ukulingisa uKristu. I repeat, ukulingisa uKristu. Kona kuningi vele and kubuhlungu. uNkulunkulu ke wakuveza kakhulu emkhulekweni as I was saying ukuthi abantwana they are busy being fed right now emakhaya. Ukudla ongekho right. Ukudla ongcolisa igazi yabo, ongcolisa imizwa yabo. Ongcolisa uNkulunkulu bona benza ukuthi bangamlaleli uNkulunkulu mekhuluma nabo batshela ukuthi ungebe umntwana bengenkani. Full of blood. Ukudla okuvala ibindi zabo, okuvala inhliziyo yabo, okungcolisa izinhliziyo zabo ngokubadalela izifo zenhliziyo, BP, izifo zezinso, kidneys, kidney failure, kidney infection, liver infection. Kuningi esikudlayo osawoti osho kuningi abantu baNkulunkulu kuyasilimaza ngendlela eyisimanga. And zonke lezi zinto zibagcwalisela imimoya eletha lonke uhlobo lwezinkanuko ngokwehlukahlukana kwazo. Kuphinde kubenze futhi balahlekelwe ukulangazelela okukaNkulunkulu. Because right now, if you're gonna be constantly having ukudla okuzokugqilaza kokukhathaza, ngeke uzobe nandaba noNkulunkulu. Ngeke uzobe nandaba nezinto eziningi, but it's all gonna be about yourself. It's all gonna be about you. It's all gonna be about impilo yakho. And there are many idols akhona lapha emhlabeni ongaworship. Gcina usuwelele kuwona usuworship wona ngendlela ongazanga futhi ukuthi kanjani. So kubenza abalangazelelo kwezwe okuyinto ezondekayo engemnandi futhi ngoba abazikhetheli. How can you tell a 5-year-old ukuthi lokudla? You can never tell that.
because akazikhethelanga. Nikeza lokhu, thanda ukunginikeza lokhu. Kepha yize kunjalo, engikwaziyo ukuthi uJehova umenze izulu nomhlaba abantu bakaNkulunkulu, ithuba akekho umuntu angamnikeza ngalona. Yingakho abanye ivangeli baze balamukele sebebadala ngenxa yethuba. Sithi singadli kahle kodwa uqhubeke ube mdala uzofika kobani bani, yes. Uzofika esigabeni lapho uzoqonda khona ukuthi hhayi kahle kahle lokhu kuyukuthi kahle kahle kumele ngiqhele kulokhu, kahle kahle kumele ngidede kulokhu. And one thing uNkulunkulu ade kutshala kakhulu ukuthi kahle kahle le ndaba engumzali oyedwa okuyisitha. Because one thing isitha esiyenzayo sikunikeza. Whether sikunikeza ongafanelekile or ungalungile, just because uwumntwana, you just take and grab. You just take that. Not wanting to know what's good right noma wrong because you are used to that. Sinjengomzali wala emhlabeni. Azathi uKristu nina ngaba yihlo uSathane wayengumqambi manga wasekuqaleni. Unguyise wonke amanga. Akalazanga iqiniso lingekho kuye. Akanalo iqiniso. So ngaso sonke isikhathi lo mzali wala emhlabeni oyisitha, we just give you anything. Akunikeze lokhu, akunikeze lokhu, akunikeze lokhu. Kanti lokhu akunikeza kona akukho right. So ngiyasho-ke manje konke sekukhona. Sekubulala ngisho ebuntwaneni. Because now usungakwazi ukuthola umntwana ashone na 15 uthi uyalandela ubulawa yini? Ubulawa izinto. And when we dig deep, izinto, these are the very, very fragile organs. Atrapha konke ukungcola okukhona emzimbeni. Lonke uhlobo lokungcola, whether kuza ngamanzi angcolile, kuza ngokudla ongahlambulukanga, wangakwasha kahle, yonke uhlobo lokungcola kudonswa izinto. That is why sikwazi ukuthi zibe zifeyile ngelinye ilanga, uthola ukuthi inswe yakhe eyodwa ayisasebenzi, ususurvive ngenswe eyodwa. So ngiyesho manje konke sekukhona sekubulala ngisho ebuntwaneni. Ngoba isitha, I promise you, I guarantee you, sizimisele ngokuthi abantu bangalinge bathole ithuba lokusindiswa, bangalinge bathole ithuba lokwazana noNkulunkulu, nokuthi bangakuboni futhi kubalekile ukuthi bazane noNkulunkulu nokusindiswa nokusebenzela imphefumulo yabo up until bephelelwe isikhathi. Ngoba manje isitha already he has prepared for you. Mind you, bantu baNkulunkulu mesikhumbula ukuthi uSathane wafika kuqala lapha emhlabeni, right? Wafika kuqala lapha emhlabeni prepare yonke into for everyone who's coming. And mefika kuqala ufika ukuletha konke wakunaphaza. And namanje sakwenza, he's still busy upgrading. U-upgradeela laba bezayo ukuze nabo bafice ama-AI kwi-level, bafike nabo bangene kuwona, bafike nabo interested kuwona, bafike nabo bayimbandakanye kuwona, bangabi nendaba yokusindiswa. Because njengamanje uma ngabuza umntwana, I was so disappointed. I think it was a few months ago. Ngibuza nje a good 10-year-old. Yini ekujabulisayo mkhulu la emhlabeni? Jabulisa ukuba no-10 rand every day. Uphatha malini esikoleni? Ngiphatha u-5 rand. So uma ejatshulisa ukuba no-10 rand, showcase uzofuna lo munye u-5 rand ozoku-add kulo 5 rand wakhe. Uzowuthathaphi? Kusho ukuthi ngiyafika la ekuthenini khona aze awuntshontshe khona. That is why ngasemnandi lapha emhlabeni bantu baNkulunkulu, abantu sebejatshulisa izinto ezingasho lutho. So everything isiyabulala. Isitha has prepared, it has already prepared umuntu ukuthi yini ezomqhubisa isikhathi, abe matasa ngayo. Sesimulungisele ngayo yonke indlela engakazalwa. Ngoba kumele siqonde ukuthi njengoba uSathane wafika kuqala lapha emhlabeni, bonke abezayo bayalungiselela. Just like a church, uma ufika kuqala, you clean, ulungisela abanye abazalwana abezayo ngithi. You fix the place for others to come. Njengomzali futhi alungisela umntwana ozayo by buying the clothes. Omunye azakhuluma naye ingane, wena uzobe ummeli wakusasa, wena uzobe ukuthi. Useyilungiselele, and masifika lapha emhlabeni uzolibele ekhuluma naye, efakela lo mqondo ukuthi ufuna ibe ummeli because yena njengomzali ufisa ukuthi le ngane ibe ummeli. Same as isitha. Sizolobe sikhuluma naye umntwana. Uthanda ibhamu wena, uthanda ibhamu wena.
ingane uyayibona isina 5 years, macela ungithengele isibhamu. Unganaki na uthenga ibhamu, hhayi isibhamu samanzi, udlala ngamanzi kuphela. Chu. Sikuhlebele isitha, simhlebele umntwana. Uthanda ibhamu. Ayi bo, ubaba khona isibhamu yazi. Anike nisithathe nje, yazi ngiyahlupheka empilweni. Ukhulu. Uthi mase sumdwala umntwana. Esisa bese sithi hhayi, you are fully grown my child. Now you can be my assassin. Suyini manje, suyinkabi. Iqale lapha ey'bhamini zama-toys, ey'bhamini zamanzi indaba. 100% inkabi-ke manje. Esebenza 100%. Sikuhlebele sithi ziyazi nje 150. Just one trigger, just 1%. Ubona uthi 150,000 imali engaka. Just one day, once wele khona. Easy job, I guess. Loya mzali loyana ofike kuqala wazokuprepare. Sona lo mzali lo ozolubile kutshela ukuthi ayibona bommeli aze kulungisele even necessary fundings. Akubekele ngisho imali ngifuna ingane yami iwommeli. What if you don't want to be ummeli wena? What if awufuna ukwenza lokho? What if, because singabantu asidalelwanga zonke izinto zalapha emhlabeni. I want to repeat this. Asidalelwanga konke imisebenzi yalapha emhlabeni ukuthi sonke sobone, sobodokotela, sobothisha, cha. Uthini Isaiah 43:21 laba bantu engizenzele bona ukuba bashumele udumo lami. uJehova umdali wezulu nomhlaba usibekele wasenzela ukuthi sishumele udumo lwakhe lapha emhlabeni. Because inkulu impi bantu baNkulunkulu spiritually phakathi kwesitha noNkulunkulu. Kuliwe indaba yokuthi uNkulunkulu unonya. Nesitha sithi uNkulunkulu unonya. uNkulunkulu akaxoleli uNkulunkulu 1 no 2 no 3. And then uNkulunkulu zama ukuveza ukuthi hayibo ayikho lento. That is why eqhubeka enza abantu ukuthi babe khona lapha emhlabeni. Athi mhlawumbe lo uzoqonda kangcono, mhlawumbe lo uzothola uthando la, mhlawumbe lo uzongithola uzongazi, ebese etshela abantu ukuthi ayikho leyo nto. So ngaso sonke isikhathi kuliwa leyo mpi leyo. Thina sokwenza leso tanasa, sofuna imali, sofuna zonke izinto zikhona lapha emhlabeni ezingasizi ngalutho. Kube qhubeka kusabalala izindaba ezimbi ngoNkulunkulu wethu ukuthi unonya. And njengamanje yazi uma ungathola umuntu let's say for example umuntu oyigay kanje, homosexuality. Hey labo bantu akuve kuvamile ezindebeni zabo ukuthi uNkulunkulu unonya nje kabi. uNkulunkulu nje akayifuni ihlabani. uNkulunkulu uyasinyanya thina nje thina. Kodwa uNkulunkulu esidale sinjena wamdala nje mina ngalomlilo besilisa kodwa ngane character yomuntu wesifazane asuke usayidimoni lokho. Libele kuthi uNkulunkulu unonya. And isithi sisuke sikhuluma wonke lawo mazwi. Isithi sisuke sifake yonke lento le. uNkulunkulu akasabe nonya. Phela and futhi umusa wakhe awupheli. Cabanga usabekezile namanje. Bese sothi uNkulunkulu unonya. Futhi beqala waqeda umhlaba. Futhi beqala wabhubhisa. noKristu wayengakwenza. But uNkulunkulu akanalonya. And uKristu waphinda wazoveza umusa ongaphezulu komusa. And uKristu waveza inhliziyo ende kakhulu kunakuqala. Waveza ithuba lokwazana naye, ithuba lokuthola ukuphila okuphakade, ithuba lokuthi wena usinde kulempi. Because it's a battle between gods. Abese uNkulunkulu ngidedele. Ngidedele ngilwele nesitha. Musukusondela kusona because nawe uzothola abantu abaningi baze bathi uNkulunkulu akadeli ngani noSathane. It's because nisahleli kuyena. Nisahleli eduzane naye. Mase kuthi udila noSathane, baningi abantu abazolimala. It's like umntwana wakho othola ukuthi uvakashile lapha kamakhelwane. Kamakhelwane bayizitha zakho. Uyazi ukuthi bayizitha zakho. Bese kuyabuzakala why lo engadini izitha zakhe? Because unezibhamu ngavela idubule. Why ngavela ushisa lo yamuzi? It's because abantwana bakhe bagcwele phakathi. Uyazi ukuthi mase kuthi udila nomakhelwane automatically ingane zakhe izofa. So abantu basabhizi ematshwaleni. Uzodila kanjani uNkulunkulu nalokho? Basabhizi kwizimfebe, basabhizi kwamanga, basabhizi nazo zonke lezi zinto. uNkulunkulu uzodila kanjani nazo zonke lezi zinto? Because abantu bakhe anithandayo nisahleli kuzo. Nisabambelele kuzo. How is he supposed to deal with all these things? Uzodila kanjani noSathane nisabambelele kuyena? Nisafuna ukujwayela Illuminati. Nisathanda zonke izinto esiletha kunina. Konke kulethayo nekuthatha nakuthakasela. But nithi akadili ngani? Uzodila kanjani? Uzokwenza kanjani? Qala nisuke kusitha.
qala nibuye endleleni efanelekile, nibuye ekhaya. Then uNkulunkulu uzodila nesithi. Then uNkulunkulu-ke uzobe sewubhubhisa ngempela umhlaba. But siyofika leso sikhathi. So at the end of the day, njengomuntu who is a soul lo ngaphakathi, kumele uzikhethele wena. You're the one who needs to choose ukuthi ufuna ukuphila empilweni, ufuna ukwenzani. Wena uzikhethela ukuthi yini ekuthabisayo. Wena ozikhethelayo ngaso sonke isikhathi. Yes, uncelisiwe okurongi, wafunda okurongi, isithi sakukhulisa ngendlela erongi, but there come a time lapho khona unikeza i-opportunity. Ngoba sekukuningi okukhona okuyinkohliso abantu baNkulunkulu. Kuyathandeka kubantu bonke. Abantu becabanga ukuthi bayazithandela lezi zinto, bayazikhethela, kanti no, they are just being led. And that is busy leading them astray. Ngaleyo ndlela, sorry, ubusisiwe okuthokoza kwakhe kusenkosini. Ubusisiwe ozithokozisa ngoNkulunkulu, ngoba kuzothi kukhona konke ekwazi ukubalekela lokho kunye. Because awuzothokozisa into eningi ngithi. Uzohlala kuloko okuthokozisayo. Mawuthokoziswa imali uhlala emalini. Mawuthokoziswa uhlala kuloko. Mawuthokoziswa uNkulunkulu uhlala kuyena. Hlalunkasu kikuye bekezele lakonke uJesu no bubebedami uJesu ethembekile hlala njalo. Asikhetheleni-ke bantu ukuthi sikhetha kuphi. Ngoba uthanda uNkulunkulu ukhetha yena njalo. Njengoba isho nje incwadi yamaHubo ukuthi babusisiwe ukuthokoza kwabo usemthethweni kaJehova. Abazindla ngawo ubusuku nemini. Methi ubusuku nemini ukhuluma ngo-every day. And then bese beyaqaphela ukwenza njengokusho kwawo. And mawulondwa uhola umthetho kaJehova, uqaphela ukwenza njengokusho kwawo. Awudukiswa yilutho, awulahlekiswa yilutho. Yes, sesikhulile indlela engafanelekile. Satshela ukuthi kumele ube udokotela, kumele ube unesi, kumele ube ummeli. But masuwazana noKristu usuqonda ukuthi mina ngizelanga lokho lapha emhlabeni. Lokhu kuyaphela. Lokhu kuyinjabulo esikhashana. Lokhu kuyadlula. Mina ngithokozisa okwasekhaya ezulwini. Mina ngithokozisa okaNkulunkulu. Mina ngithokozisa ukuzonginikeza ukuphila okuphakathi. Mina ngithokozisa ukudla umphefumulo wami. Mina ngithokozisa okungo kompilo ende. Mina ngithokozisa i1 no2 no3. Ukhethe lokho kusanethuba. Then isibusiso sengesakho. Then ukuphila okuphakathi kungokwakho. So bantu baNkulunkulu asihlale njalo. Sazi ukuthi babusisiwe ukuthokoza kwabo usemthethweni kaJehova. Abazindla ngomthetho wakhe ubusuku nemini. Hey, ufana nesitshalo esitshaliwe esemfuleni oqapha ngaso. Cabanga. Imagine njengembali eqhakaza namhla nakusasa isibunenya. Sinjengembali emhlabeni eqhakaza namhlanje kusasa seyibonile. But wena mawuyithokozisa ngoNkulunkulu, unjengemuthi otshaliwe ngasemfuleni yamanzi, othela isithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabuni. Nakho konke akwenzayo yakuba nenhlanhla kukho. So mawuyithokozisa ngoNkulunkulu, everything that you do, you'll be so lucky in it. Yonke into oyenzayo awubuni wena, usiqhakaza njalo. You are the light shining so bright, shining okwasezulwini. uKristu ethi ukubona ngelinye ilanga athi nango ebese kulanda besikwamngeliswa okufanele, omngeliswe okuyikona kona ngaso sonke isikhathi. Kasi mina ngibusise kakhulu. Nazi ukuthi nibusisiwe uma nithokozisa ngoJehova. Nazi ukuthi nibusisiwe uma nenza intando kaNkulunkulu. Nkosi nje busise kakhulu. Nihlale nazo uNkulunkulu uyasizonda isona. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele.
ezinye iy'nkundla zokuxhumana TikTok, uLihle Themba with their short 10-minute clips. Kube u-Instagram Lihle Themba, Wendy with I.M. Zobe with the same 10-minute clips. And then there's uFacebook la khona imibhalo for abantu abaningi abake babe ku-free mode, bengakwazi ukubona amavidiyo but bakwazi ukuthi bafunde the writings, phinde kube nama-short 10-minute clips. uNkulunkulu abe nani anibusise, ngithokozise ngayo ngaso sonke isikhathi ngoba wena zozuza ongaphezulu kwalokho. Nkosi mina manje nje phakade. Amen.